Umcimbi wesintu, ukuphupha umcimbi wesintu uma-ke kuwukuthi-ke uyaphupha ukuthi kuyasinwa kunemicimbi kuvunuliwe kushaywa ingoma, suke kuyidlozi-ke elikudingayo lokho ukuthi nikwenze. Kanti uma kungumshado noma-ke umthimba, lokho kubika isifo. Ngicabanga ukuthi-ke ngibaphendulekile abebuzile lapho. Ningakhohlwa uku-subscribe-a, i-link ikwi-bio, nisi-follow-we ku-TikTok and like and comment ngombuzo wakho bese uyangi-inbox-a ucele inamba ka-WhatsApp.